Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Luke chapter 9 from verse 10. That's what we are looking at. Jesus feeding the 5,000. On their return, the apostles told Jesus all that they had done. And he took them and he withdrew apart to a town called Bethsaida. When the crowds learned it, they followed him, and he welcomed them, and he spoke to them of the kingdom of God, and he cured those who were needing of his healing. Now the day began to wear away, and the 12 came and said to him, Send the crowds away to go into the surrounding villages and the countryside to find lodging and get provisions, for we are here in a deserted place. But he said to them, You give them something to eat. They said, We have no more than 5 loaves and 2 fish, unless we are to go and buy food for all these people. For there were about 5,000 men. And he said to his disciples, Make them sit down in groups about 50 each. And they did so, and made them all sit down. And taking the 5 loaves and the 2 fish, he looked up to heaven, and he said the blessing over them. Then he broke the loaves and gave them to the disciples to set before the crowd, and they all ate and were satisfied, and was left over that was picked up 12 baskets of broken pieces. Such a beautiful story, and something worth looking into. This is the apostles coming back from a mission, from whatever the Lord had asked them to do in verse 20. On their return, they told Jesus everything that they had done. And obviously they were excited. They were looking forward to share with him how the day was, to share with him how the ministry was going, to share with him how their lives were going. And that's something worth looking into. The ability to have someone to share your life story with. The ability to come back home, not into an empty house. The ability to have people that matters, that care in your life. Friendship is one of the most beautiful gifts that God has given humanity. Relationships are a God-given gift. If you study Trinity or Trinitarian theology, you soon realize that God is relationship. God is relationship. And the author that makes this so beautiful is John. John chapter 1 from verse 1 to verse 3. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Nothing came into existence without the Word. And you soon realize that there's always been this communal, there's always been this relationship. And a great aspect of our lives, not only are we rational beings, but we are also relational beings. St. Paul talks about our existence in relation to Christ, our existence in relation to our brothers and sisters. I am because we are because I am. Umuntu ngumuntu ngabantu. And I'm looking at verse 10, and I'm looking at them coming back home. And they find someone waiting for them. They find someone willing to listen. How was your day? How did it go? How did you find it? And this is something absolutely beautiful and so sad that we miss it when they are gone. When someone who used to do that to you is gone. And so often you find people saying, "My mom was everything. My dad was everything. My grandmother was everything. Umkhulu was everything." Omunye uthola ukuthi useqedile esikoleni. Useqedile i-degree yakhe or whatever qualification, and they say, "I will have gone home and I will have told uma bengizommema eze kwi-graduation yami, bengizommema angibone ngipass out, bengizommema ashare this beautiful day, event, moment with me." But they are no longer there. And so I'm looking and I'm highlighting the importance of having someone who actually cares to ask, of having someone who cares enough to want to know kwenzakalani empilweni yakho. I'm highlighting the importance of having someone who worries about you, who takes time to ask important questions. I'm talking about the importance of having someone ozobuza ukuthi, "How are the kids? Awusibani bani ngamgcina enenkinga ukuthi, has that been sorted?" I think one of the most beautiful thing that often we need is someone who listens. Someone who gets us, who understands, who hears and see the side of the story. Someone we had said, "Mina mase ngisebenza ngiyafuna ukuthatha ugogo nomkhulu ngibagibelisa ibhanoyi. Mina mase ngisebenza ngiyafisa ukuthi umholo wami wokuqala ngibaphe wona. Mina mase ngisebenza ngiyafisa ukuthi imoto yami yokuqala, I can imagine sengifika naye ekhaya, sengihutha, ephuma ugogo, ephuma umalume, ephuma umkhulu, ephuma uma, ephuma whoever is that important person ezoyibona for the first time, and I look at their reaction and I see them beyibusisa." Yabona khona abantu empilweni zethu who are so important that we want to share our joys with them because they've shared our pains with us. Yamazi umuntu ozothi, "Mina ngafika la ekhaya nginezinyanga umama engilahlile noma umama eshonile. Mina ngafika la ekhaya nginezinyanga, wafike wangithatha usibani bani, wangithanda, wangenza wakhe even though engangizali." Athi, "Mina konke engiyikona nenginakho ngifuna ukukushare nosibani bani because I know uthando anginikeze lona." And I'm going back to verse 10. We are reflecting on the Gospel of Luke, chapter 9. And these apostles are coming to Jesus to report, to tell him how life has been, to tell him what they've achieved. But I also want to take something differently, to take a different nuance. They are going to tell him as well their failures, their disappointments, their setbacks. I think one of the saddest things in life ungabi naye umuntu okwazi ukukhala kuyena. Ungabi naye umuntu okwazi ukumxoxela. Ungabi naye umuntu okwazi ukumtshela ubuhlungu obuzwayo enhlizweni yakho. And I can look at these men who come back and they want to debrief. Bafuna umuntu abazokwazi ukumxoxela ukuthi kwaze kwabuhlungu, kwaze kwanzima. Yabona, sometimes you just want someone that you can talk to. Sometimes you just want someone ozokwazi ukuventa kuyena. Or I just want to vent. Sometimes you just want someone ozokwazi ukumtshela ukuthi uyazi izinto azihambi kahle. Kwesinye isikhathi you wish you can go emathuneni ubavuse uthi baba, ma, akuhambi kahle. Ever since washona akasekho umuntu engikwazi ukumfonela. Yes, bengakufoneli ngikutshela ukuthi izinto ziyabheda, bengikufonela nje ngiyikhulumele noma usufuna ukulivala ucingo, mina bengilokhu ngikhulumile nawe, and eventually you knew ukuthi I was not okay, and you will sit with me through the phone calls, and we'll have these long phone calls, and sometimes there will be silence in between, but you knew I was not okay, and you will phone me the following day to check how am I. And sometimes you miss those people. Sometimes you miss those people who will sit with you through a phone call. You don't need to tell them that you are not okay, but hearing their voices made you feel okay. Hearing their voices kukusizile kancane ebuhlungwini obubuzwa. And I'm seeing these people coming back to Jesus bezomxoxela, "How was your day? Luhambe kanjani usuku?" Sometimes I think we somehow need and miss umuntu ongaya kuyena umxoxela ukuthi akuhambi kahle, ongaya kuyena umxoxela ukuthi ngiyesaba, ongaya kuyena umxoxela ukuthi udokotela ufuna ukwenza operation, ongaya kuyena umxoxele ukuthi ngikhulelwe and I don't know what to do, ongaya kuyena umxoxele ukuthi I just received a letter for retrenchment, I don't know how to break the news. Somehow you need someone that you can go to and umtshela ukuthi ibuhlungu inhliziyo yami. And I see in verse 10 these people are able to go to Jesus. They're able to go to Jesus and to sit with him and to tell him the truth. Sho njalo uverse 10 uthi, "On their return the apostles told Jesus all that they had done." They shared with him every experience they had seen. They were willing to open up to him. And he took them and he withdrew with them to a town called Bethsaida. Wabasusa esixukwini. That's a third element. Someone okwazi ukukuvikela. Sometimes we need someone who can protect us emotionally. Obonayo ukuthi angimsusa usibanibani laphana because uzolimala. Angimsusa usibanibani laphana because izinto azihambi kahle. Angimsusa usibanibani laphana because ayimsizi lento ayenzayo laphana. And sometimes you need someone who is wise enough to know what is good for me, even though I have not figured that out. Yamdinga umuntu onjalo. Uyamdinga umuntu ozokutshela ukuthi no, asimsuseni manje laphana. Uyamdinga umuntu owaziyo ukuthi it's time to break away from this. Uyamdinga umuntu owaziyo ukuthi angafika athi asigibele emotweni, angiphelezela kancane khona la engifuna siya khona. Yabona, ithandwa zami, one of the most beautiful and powerful things in among your friends, among your colleagues, among someone who loves, it's someone who's able to sit in a boardroom with you. It's someone who's able to sit in a meeting with you and look you straight in the eye and invite you ukuthi ngicela uyongenzela ukuthi uphume ngempela, uye endaweni yokuthi uyomlandela, mhlambe akulandele or maybe akusendele i-text ukuthi, "Calm down, I think you are losing it. I think there's something wrong." You need someone who's able to sit down with you and see reality as it is, because sometimes we get so confused and conflicted and we don't see reality as it is. Uyamdinga umuntu onjalo, and uJesu does this. Uthi asihambeni seBethsaida, abafana bami, niyakudinga ukuphumula. Asihambeni seBethsaida, niyakudinga ukudestressa. Asihambeni seBethsaida, niyakudinga ukudila nereality differently. Now, there's something that also takes place in verse 11. When the crowds had heard and learnt about this, they followed him, and Jesus welcomed the crowd and he spoke to them. He preached the word of God, and that's something absolutely beautiful. He welcomed the crowd. Ekhathele njalo, efocuse kubafundi bakhe, but it did not reject the crowds. And there's something for me, uNkulunkulu akamlahli umuntu wakhe. God will never reject me. That's the word for today. God will never reject me. uNkulunkulu akasoze angilahla. Ngiyafisa, ithandwa zami, sikholwe leyo nto. God will never reject me. No matter how busy he is, no matter how hectic life is, but God will never reject me. uNkulunkulu akasoze angilahla. Lithi izwi likaNkulunkulu, he welcomed the crowds. God will never reject me. uNkulunkulu akasoze angilahla. Sometimes I may look and think ubusy, kodwa lithi izwi likaNkulunkulu, he welcomed the crowds. Even though uyahamba, even though useqhubekela phambili, even though he had to focus on his apostles, but he says sebefikile nabo, baletheni. Yabona, kwesinye isikhathi ngiye ngithi mina uNkulunkulu uyisikhukazi esimachwelechwele, and probably that's the name I want to give God. Uyisikhukukazi esimachwelechwele. He has a corner for everyone. He has time for everyone. He has space for everyone. Akakwazi uNkulunkulu ukuthi hayi, awume kancane ke namhlanje, angikwazi ukudila nawe, ngisadila nosibanibani. Awume kancane namhlanje, ngisadila nezinto zami. No, God will never reject me. God will never reject me. That's the word for today. uNkulunkulu akasoze angilahla. Akasoze angilahla. uNkulunkulu does not make excuses. uNkulunkulu akalokhu ethi hayi sibanibani, namhlanje kunzima, hayi sibanibani, namhlanje ngibusy, hayi sibanibani, ngicela ubuye kusasa because ama appointments ami mani. No, uNkulunkulu ngeke akulahle. And I just want to assure you, I want to reassure you, I want to remind you, ngeke akulahle. He has time for you. uNkulunkulu isikhukhukazi esimachwelechwele. Kusho njalo uverse 11, uthi as they were coming, he welcomed them and he spoke to them about the kingdom of God, and those who needed healing, he cured them. Ngimbuka uNkulunkulu ethi senifikile, oh kulungile sibanibani, ah wena fanele ngikulungisele ukuthi, ah wena thatha ukuthi, ah wena ngicela uthole ukuthi. And uNkulunkulu does that every time. uNkulunkulu does that, and ngiyafisa, ithandwa zami. Ngiyafisa, ithandwa zezulu, ningakukhohlwa lokho. Now verse 12 is also important. Now the day began to wear away, and the 12 came to Jesus and they said to him, "Send the crowds away to go into the surrounding villages and the countryside to find lodging and something to eat, for we are here in a deserted place." Baya kuJesu bathi, "Baxoshe manje, Nkosi, sekuhlwile. Baxoshe manje, Nkosi, bayofuna indawo yokulala. Baxoshe manje, Nkosi, bayofuna indawo yokudla ngoba sogwadule." And uJesu, I can imagine, ethi, "Ngiyabona ukuthi ugwadule, ngiyabona ukuthi sekuhlwile, ngiyabazi ukuthi balambile, ngiyabazi ukuthi fanele balale, kodwa ngikwazi ukubaxosha benje. I can't send them away like this." Yazi, uyangibusisa uNkulunkulu ukwazi ukuthi uyangicabangela. Kuyangibusisa ukwazi uNkulunkulu ukuthi I can't kick the dog when it's down. Kuyangibusisa ukwazi uNkulunkulu ukuthi angeke ngikwazi ukubaxosha, not like this. Angeke ngikwazi ukubadedela, not like this. Uyambona umuntu mayekade evakashile kunomcimbi, ebese bedla izinto zakhona, bese uyabona ukuthi hayi, usibanibani akaseyedwa, ebese efuna ungena emotweni, bese uthi, No, sithando sami, khululeka, ngizothumela ingane zikuhambise ekhaya, kodwa imoto ishiye, uzobuye uyilande noma uzobuye uyithole imoto, kodwa ukuze ube safe ngizocela ukuthi ungahambi ngayo." Kweminye imizi kuze kuthiwa, "Hayi, ngicela ukugcinela ukhiye sibanibani," or "Ngicela ukuthi, hayi, uphumule sibanibani, ulale." And someone who cares enough ukuthi angikwazi ukukushiya ukulesi simo, angikwazi ukukushiya ukule condition. Kukhona abanye abantu who are going through so much emotionally. Khona abanye abantu who are at the verge of suicide. Khona abanye abantu who are at the verge of divorce. Khona abanye abantu who are at the verge of walking away. Athi kodwa uNkulunkulu, "Angikwazi ukukushiya unje." Yazi, ithandwa zami, ukhona umuntu onendaba nawe. Ngiyafisa uyibhale phansi le: ukhona umuntu onendaba nami. There's someone who really cares about me, and that's God. Akanendaba nami because ngizomnika ama Christmas gifts. Akanendaba nami because ngizomthengela eyingubo kaChristmas. Akanendaba nami because ngizomenzela ama favors. No, unendaba nami because unendaba with my well-being. Ukhona, write this down for me: ukhona umuntu onendaba nami. Ukhona. There is someone who cares about me. Yes, mhlawumbe izwe alinendaba, mhlawumbe ngishade nabo abanendaba, mhlawumbe ngibazalayo abanendaba, mhlawumbe umndeni wami awunendaba, mhlambe sebedikibele, mhlambe sengibahluphile, mhlambe babhizi, kodwa ukhona umuntu onendaba nami. Thandwa zami, I find consolation in that word: ukhona umuntu onendaba nami, ukhona umuntu oyihluphayo ngami, ukhona umuntu ofuna ukwazi ukuthi, "Sibani bani, are you okay? Angikubonanga namhlanje emkhulekweni, angikubonanga namhlanje emiseni, angikubonanga namhlanje kwi-breakfast, angikubonanga namhlanje ku-live, angikubonanga namhlanje emsebenzini, angikubonanga namhlanje ey'tolo, angikubonanga namhlanje ngidlula ngakwakho. Are you okay?" Ukhona umuntu onendaba nawe, ukhona. Hayibo, it has been a while since sagcina ukukhuluma. Are you okay? Ukhona umuntu onendaba nami. Ngiyithanda mina leyo nto, uthi uNkulunkulu, "Angikwazi ukubadedela benje." Angikwazi ukubadedela benje, bazolimala. Angikwazi ukubadedela benje, bazolimazana. Angikwazi ukubadedela benje, bazoba ushevu la beyakhona. Angikwazi ukubadedela benje, hleze bangafiki la beyakhona. Ukhona umuntu onendaba nawe, ukhona umuntu ofuna ukukubona uba ngcono, ukhona umuntu onendaba nezinhlungu oyizwayo, ukhona umuntu onendaba nokulimala kwakho, ukhona umuntu onendaba namanxeba akho, ukhona umuntu onendaba ngabantu abakho. Yes, ekhaya mhlambe sebethukiwe, yes, ekhaya mhlambe sebexoshiwe, nawe mhlambe sewufuna ukubaxosha, kodwa someone cares about you, someone worries about you, someone wants the best for you, and someone wants you to be healed. Ukhona umuntu onendaba nawe. It also fascinates me, they acknowledge this is a deserted place, this is a desolate place, this is a wilderness. Ugwadule lolu. Yabona, I see it and I wonder how many of us are going through a desolate state. How many of us are going through dryness? How many of us are going through the barren state? How many of us are just going through life and be like, "I cannot wait for this year to end"? How many of us are going through, "I cannot wait for this to be over"? Bakhathele abantu bakaNkulunkulu. Abanye bakhathele emphefumulweni, bakhathele emzimbeni, bakhathele enyameni. Abanye, it's not ukukhathala, ukulimala. Abanye, life has not been so good. Abanye, life has been a battle. Abanye, life has been a continual fight and bakhathele. And so when bethi Jesu, "This is a desolate state," nabethi Jesu, "Kusogwadule la," baba bafuna ukuthi kumina indawo abantu abaningi abalimele kuyona. Yabona, ithandwa zami, khona abanye abantu abaqale lo nyaka with hopes so high, abaqale lo nyaka with dreams staring them in the face, abaqale lo nyaka with beaming smiles, but kunzima manje, bayayidonsa. They wish they can sleep and wake up into 2026. Kusogwadule, kunzima, kuneyinhlungu, abashawa ngamagabade, bashawa ngamatshe. Kodwa ngifuna ukuthi kuwena namhlanje, uNkulunkulu uyabona, uNkulunkulu uyazi, uNkulunkulu usebonile. Ngifuna ukuthi kuwena ungadikibali. Uthi ku verse 13, "You give them something to eat yourselves. You must provide for them." They say, "We have no more than five loaves and two fish, but unless if we go and buy food for all these people." For there were about 5,000 men. And he said to his disciples, "Make them sit down in a groups of 50 each." I like that verse 14. From verse 13 to 14 is powerful for me. Bathi abafundi, "Baxoshe, Nkosi." Bathi abaningi bethu, "Nkosi, ngilimele. Nkosi, ngicela unyaka uphele. Nkosi, ngishayekile. Nkosi, ngithwele." Athi umntaka Maria, a a. Angifuni ungene ku-2026 singayilungisanga into ka-2025. Write this down for me. Make a promise to yourself: angeke ngingene ku-2026 ngingayilungisanga izinto ika-2025. Ngeke ngingene ku-2026 ngingayilungisanga izinto zika-2025. Ungangeni kumuzi omusha ungalungisanga umuzi omdala oshile. Angeke ngingene ku-2026 ngingayilungisanga izinto eka-2025. Khona isibusiso, khona izinto ekumele ngiyithembise zona. Uthi uJesu, angikwazi ukubabuyisela ekhaya besanje, kusafanele ngilungise izinto eka-2025 nabo, kusafanele ngilungise izinto zase zale wilderness nabo, kusafanele ngilungise izinto zasesigangeni nabo, kusafanele ngihlale nabo ekulimaleni kwabo ka-2025, so that mabeya ku-2026 sebehlukile. We must wrap around, we must sort it here, I must deal with it la, khona ngiyongena ku-2026 ngingenayo insila ka-2025. Angingathathi imali yala ngiyoyisebenzisa kwenye indawo, angingathathi izikweletu zala ngiyoyiphelelisa kwenye indawo, angingathathi ukuhlupheka kwala ngiwelele nakho ku-2026. UJesu no uthi, "Let them sit down." My God, this is powerful for me. You guys are ready for them to go. UJesu uthi, "Let them sit down." Uthi uJesu, "Hlalani phansi, siyaphela unyaka vele, kodwa hlalani phansi, asilungiseni, hlalani phansi." What uJesu is asking of us is something so powerful, so sad and so big. Forgive what happened in 2025. Baxolele. Awubaxoleli because sebexolisile. Uyazi, uNkulunkulu uyangithusa, uthi baxolele even though usabhibhi igazi, uthi baxolele even though usopha, uthi baxolele even though inxeba liselisha, uthi baxolele even though bekuhlukumeza, uthi baxolele even though you are still going through issues, uthi baxolele. Don't cross over to 2026 ungabaxolelanga. Don't cross over to 2026 ungadlulanga la, because uyoba isigqila sabo forever. Don't take the burden of 2025 into 2026. Ingakho uJesu engithinta uma ethi kumina, "Hlala phansi." No, hlalani phansi. Why nifuna ukujaha ukuya ngale? Why nifuna ukujaha i-crossover? Hlalani phansi, asilungiseni izinto kuqala, asilungiseni izinto kuqala, asimceleni uNkulunkulu sibaxolele, asiceleni uNkulunkulu silapheke, asiceleni uNkulunkulu ukuba sibe ngcono, asiceleni uNkulunkulu ukuthi siyaqambe siyavalelisa ku2025, inhliziyo zethu ziyambonga, sithi siyabonga Ebeneza Nkosi, ungigcine kwaze kwaba la, sithi ngiyabonga Moya Ongcwele ukuthi sengiyakwazi ukuwelela ku2025 ngoba wena Nkosi ungihlalise phansi. Iziphi izinto uNkulunkulu ekumele angihlalise phansi ayilungise nami? Now there's something so powerful for me. Ubahlalisa in a group of 50, 50. These days I've been talking about numbers. I don't know what's going on. But what does number 50 mean? It means jubilee. It is 7 times 7 that gives us 49. plus 1 year, it gives us 50. It is a year of forgiveness. It is a year of starting afresh. It is a year of blessings. La ikweletu seyisulwa, amacala exolelwa, izigqila zidedelwa. He sits them in a group of 50. You are 50. This is a year of mercy, a year of blessing. Uthi uJesu, angikwazi ukubabuyisela emumva bengadlulanga kule nkonzo yoxolo. Angikwazi ukubabuyisela emumva bengadlulanga kule nkonzo yokulapheka. Angikwazi ukubabuyisela emumva izono zabo ingasuliwe, ihlazo labo lingafihliwe, ubumnyama bungasuswanga kubona. Angikwazi ukubadedela. And that's something so powerful and so great, and we know this story so well, ukuthi uJesu uthatha izinkwa eziwu5 nofish ababili, abheke phezulu uNkulunkulu, akubusise, abanikeze bonke. Have you ever, ever, ever considered ukuthi uJesu akancishi nanoyedwa? Unikeza wonke umuntu okhona, akakhethi phela emasini, kodwa unikeza wonke umuntu. Nami nginesabelo, nawe unesabelo, nanoma nobani unesabelo. They eat so much that there are 12 baskets of broken pieces that are left. Go back to number 12, new governance, new beginnings. Babuyele emumva sebehlukile. They are fed. Nami umkhuleko wami kuwena namhlanje, uNkulunkulu osikhukhukazi esimajwelejwele makasenzele umusa, asinikeze esikuswelayo, esikudingayo, esisabayo ukukhulekela, ngegama likaYise neNdodana noMoya oCwebileyo, amen.